Umdlali we-Kaizer Chiefs uMfundo Vilakazi ufakwe eqenjini laseNingizimu Afrika labaneminyaka engaphansi kuka-20 amajita elizodlala ku-COSAFA Under-20 Championship. Lo mqhudelwano uzoba seMozambique kusukela ngoSepthemba 25 kuya ku-Okthoba 5. Igoli likaVilakazi elimangalisayo ngomgqibelo eFree State Stadium linikeza amakhosi ukunqoba ngo-2-1 iMoromo Gallants okwenze bawuqala kahle umkhankaso wabo weBetway Premiership. UVilakazi oneminyaka engu-18 ubudala ungumdlali osezingeni eliphezulu ku-Chiefs. Eqenjini kukhona noNozinto uTakalani Mozamba nabadlali basemuva uGopolang Taunyana noSifiso Timba kanye nomdlali wasesiswini Offense Khosana. Ababili abazongena kwamanqamu eCOSAFA Under-20 Championship bazohlungela i-African Cup of Nations ka-2025 lapha bazofinyelela owandulelo wamanqamu bezohlungela i-2025 FIFA Under-20 World Cup eChile. Nakuba amanye ama-club ehlulekile ukudedela abadlali abebeceliwe kulo mqhudelwano obalulekile, ngikholwa ukuthi sikhethe iskwadi esiqinile esiseqophelweni eliphezulu futhi sizokwazi ukufeza izinhloso zethu, kusho umqeqeshi wamajita uRaymond Ndaka. Kumele siye ku-2025 FIFA World Cup ka-2025 futhi ukuze senze lokho sidinga ukuba sesiqongweni seCOSAFA Championship. Sibonga wonke ama-club adedela abadlali bawo futhi sizoqinisekisa ukuthi siyawufeza umsebenzi esinawo. Amaqembu awaphoqelekile ukuthi adedele abadlali bawo njengoba lo mqhudelwano ungangeni ngosuku olusemthethweni leFIFA. Owayengumdlali wasesiswini weSuperSport United uShandri Campbell osedlalela iClub Brugge Youth Academy eBelgium ufakiwe, kanjalo no-Emily Witbooi weCape Town City oneminyaka engu-16 ubudala. Umdlali wasesiswini oneminyaka engu-18 ubudala weCity uShakil April ufakiwe, kanti ngaphandle kukaCampbell omunye kuphela umdlali ozinze phesheya eqenjini uNozinto uFrench Ashaydi Lowe. uLowe neminyaka engu-17 udlalela iqembu lika-Under-19 e-Estoril yasePortugal. Ayijoyine kule sizini esuka eqenjini lika-Under-17 leBenfica. Umdlalo wokuqala wamajita weCOSAFA Championship azobhekana neMalawi ngoSepthemba 27 bese ebhekana neLesotho ngoSepthemba 29 neComoros ngo-Okthoba 1. Kunamagruphu amathathu amaqembu amane emqhudelwaneni lapha abawinile eqoqweni ngalinye bezongena kuwandulelo wamanqamu kanye noyedwa ophume phambili.